naso isangoma sidedeleke esikhathini senyanga yezulu ngoba izinto ihamba iwe zitha engathi amase kufika lesi singisiqo sethu ezinye ukuziqinisa kakhulu ezinye zethu ukuxega kancane sesilapha ebutheni sekubizwa ungema kuwini abanye bamazi uhambe seumvakeli uyena kube namehlwana athila ngisho njalo noma ngithi amehlo ngiyaxolisa uma ngithi amehlwana ukuthi nje masihleli nje la usengakwazi ukubona imvehlo zethu usethi ithi Nkosi ambize bonke laba bantu abangabathandazi beze la abanjengongema nje kanje ezisho yena abanjengongema kashini angathi ba prophet amazwi langema lawo sathuta sambuka uthini bafika abantu ke sathola namakhosikazi omunye nje amehla amana amathela kuye wakunkosikazi wangapha eningizimu bebenomehluko ke nikubonile kancane ukhona ibandla elase eThesalonika lele beligqoke ezihlaza lingamanazethe niyalazi labe begqoke ezihlaza amadoda ngisho amakhosikazi egqoke imlazi ezihlaza ngambutha wangapha eningizimu lo nangu naye wayesamprofetana ithi ke beze kuyo bahubake beyenkosini yayisanikelisa inyanga yezulu ingebethe abantu abamolayini kanje begonqe bemolayini ingene phakathi kwabithatha ulani iphuma libe ngalulayini beza behlabele bafika nje ngakukhombisa ukuthi bama maqondane nesango leli nje selingena abefundisi namakhosi baba ngakuleyo ndawo kuma ukwazi ebuhlini namehlo engqondo nje bangilani yanikela isithema esibuya nalo line yesifithi ya yibona abantu abangabathandazi baba sithi anibona abathandazi nizangoma nini futhi anizonizangoma isangoma sinye kuphela shembe kulungileke basizeni abantu izulu lenyanga izulu hayi ngikuzwa ngizizwela mina phumlini basizeni abantu kodwa ningakhulumi ngezono zabo ngoba nizohlakaza ibantu abanikhuluma ngezono zabantu Inkosi enibusise kwaqala ukuvuleleka nje ke lento yabathandazi njengoba sesingabathandazi cha okwazi kwami nje cha asamsani manazethele sangoma kwazi nje kwami noma sinazo phela seyigcwele yonke imizi kodwa nje ke cha kuxegiswe nje inyanga yezulu ngaleyo ndlela yaxegisa ngayo yona awubhava ngamanzi ashisayo umuzi wabeka sekungena isabatha yebo kodwa amanzi bengiwabekile nje manje angakabhave ngawo yaza shona ilanga ngizobhava ngawo engikwaziyo mina kodwa mase lishonile ilanga kube ngibesabasa amanzi ngibhave cha nokudla futhi uma ngabe manje seshonile ilanga kube ngisapheka ukudla mina hayi awuvumi umthetho kodwa ukudla ovele bekushisa ngizokudla okunye kuthiwa baba mase emva kwesabatha ukudla obephekwe ngolesihlanu waleli isabatha awubesafudunyezwa noma usawudla nokunye mhlawumbe noma letiye lelo sukupheka emva kwesabatha cha koshake lokho angikwazi kodwa ngiyazi ukuthi akufudunyezwa ukudla ngokupheka ngesabatha akufudunyezwa hayi ukuthi ke ma kukhona lokudla sengifakela amanzi etiye angisezukudla ngoba ngizophuza amanzi ethi cha ngikwazi ke lokho ke ngabe ngikhuluma iphutha nengqwele ezindala engake ngaxoxa nazo bathi ukudla kwesabatha kuyehlukana walenganisa ngento nje nami ngase ngiyibona ngazi noma wengedusa yini ke ngithi nje idina namhlanje kuhlatshwe inkomo
bayadla abanye iphelwe asala amadombolo noma inyama yasala imvama nje uvama ukusala inyama awusakwazi ujabe uyifudumeza kodwa inyama eningi umkhono wonke noma umlenze wonke wathi lo ukudla kwesabatha kuyehlukaniswa ukhona ukudla odwabonakala lokho sengokwesabatha njengosuma ubhakisini ukuthi lesinkwa sami umbhako uhamba yabona ke ukudla kwesabatha kufanele manje njompheka nje manje sengokwesabatha ke lokho sekohlala lapha ngidlile ngesabatha kwangaphela angikwazi ukufudumeza imali phela lo ngizama lokwehlukanisa ukuthi noma engilahla mayenzani kodwa ey'ndala iy'nsizwa zikababa mkhulu wathi ukudla kuyehlukaniswa lokhu sekukudla kwesabatha noma ungakudla ngesabatha kungapheli awunako ukufudumeza ukhona ukudla ebengikuphekile nje ngoLwesihlanu nakudla kwasala kwasayisabatha okunye ukudla lokho njengoba wazwa njengenisa ngenyama athi nangu umkhono noma umlenze uphekile manje yadliwa inyama awusokuyifudumeza leyo nyama nawo ubungayipheleli isabatha kodwa uyipheke ngoLwesihlanu ezwa ngithi kangazi noma wayengilahla noma efaka kodwa kimina ngikade kubeka kwakhala kanti ukudla kuyehlukana nakho ukudla ke sengokwesabatha ningakuthinti nakho ukudla kuzophekwa okusalazi kudle khona ukudla lokho ukupheka ngoLwesihlanu ongakufudumeza kodwa lokho kubizela nje kwesabatha usenabo ukuthini usokuqeda bese kuthiwa ma usaya usuye esabatheni inkonzo yasekuseni engathi azi noma mhlawumbe kwakuwumbono yabantu noma ukuthi engathi ungeqala ukudla ekuseni ngenkonzo yasekuseni iphume bese kuyimawula iziprofethi ezasikwazi besidla noma yisiphi isikhathi sikhulela kule nto sidla noma yisiphi isikhathi ama ngilindele nje bese kusebuhleni lapho ngakuzwa-ke kangekho ngakuzwa-ke lapho ukuthi wafika lo wabika ingane yakhe yangamphendula nje inkosi kanjalo kwase kuza nangomunye umuntu naye bamethwele la ethe ifika inkosi yayikhuluma naye ethe wasuma lo muntu wawele enganeni kwayikhala ikhuluma ingane ngakuzwa-ke lokho sekusebuhleni kuseyinyanga yezulu.